serve. What a mighty God we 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 serve. Asiqhubekeni-ke bazalwane, isikhathi sibalekile uma kunesidlo bekhona lokho okubalakho khona. Asiqheleleke hambe bejahe endaweni ethize. Sizovula uSamuel wokuqala chapter 7. Siqhubeka nokuphatha. Manje lokukhulumelayo. Inani lezinkonzo zabo. Qhubeka nopart 7. Qhubeka nopart 7. Sengaqinisekise nopart 8 years. Ukuthi ninike angazi. Kodwa siqhubeka nopart 7. Sufunda uSamuel wokuqala chapter 7 verse 12 kuya ku verse 14. Fundeka-ke kanje. uSamuel wathatha itshe walimisa phakathi kweMizipha neSheni, waqamba igama lalo ngokuthi Ebheni-Ezeri, ethi, kuze kube manje uJehova usizile. Verse 13, ayisehlulwa amaFilisti, awabesaphinda ukungena emkhawulweni ka-Israyeli. Isandla sikaJehova sasimelene namaFilisti zonke izinsuku zikaSamuel. Imizi amaFilisti ayeyithathile ku-Israyeli yabuyiselwa ku-Israyeli kusukela e-Ekroni kuze kube seGadi. Umkhawulo wayo u-Israyeli wawukhula esandleni samaFilisti. Kwaba khona ukuthula phakathi ka-Israyeli nama-Amori. Nkosi ayibusise umfundo wezilwane. Ngiziqaleke ngendlela efanayo zonke iy'nkonzo zase-part 7. Ngisho ngithi kunamaphuzu awu-5 engicela siwabukisise kula mavesi awu-3. Number 1, uSamuel wamesithi sakhuluma ngalokho ku-part 1. Waqamba nelithi igama sakhuluma ngakho ku-part 2. Ayisehlulwa amaFilisti ku-part 5. Imizi eyidliwe ngamaFilisti yabuyiselwa kwa-Israyeli. Part 6. Kwaba khona ukuthula phakathi kwa-Israyeli nama-Amori. Kufanele kube u-part 7. Kodwa kuzokuba u-part 7. Kodwa sizolibuka uhafu leli phuzu elithi kwaba khona ukuthula phakathi kuka-Israyeli nama-Amori. Kahle hle mosulalela kwaba khona ukuthula phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli nama-Amori. Abantwana bakwa-Israyeli nama-Amori. Abantwana bakwa-Israyeli babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Laba nathi esiyibo namhlanje. So esikhundleni sokungena ngqo ephuzwini lokugcina elithi kwaba khona ukuthula, sizobuka ukuthi obani noma onjani umntwana kaNkulunkulu. Ngoba uzothola ukuthi out of 100% abantu abayibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, only 2% abayibo ngempela. Bonke laba abanye abayibona abantwana bakaNkulunkulu, kodwa bazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngaphambi kokuba siye ekuthuleni ababanakho, kufanele sizibuke thina siyibo yini abantwana bakaNkulunkulu na. Itheme-ke yayishintshile injalo ethi ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Ngesikhathi uSamuel ebeka ithi eliqamba igama ukuthi Ebheni-Ezeri, lelo gama lalidumisa uNkulunkulu, lithi izwi lenkosi number 3 ayisehlulwa amaFilisti. Ngakho-ke ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Hayi ekuceleni, bayathanda abantu ukucela. Kanti ithi izwi lenkosi masicele bese siyabonga. Ngoba ngesikhathi ubonga uNkulunkulu uyabona ukuthi uyamethemba, uyamkholwa bese kunika into efunayo. Ufunda amaHebheru 11 verse 6. Lithi ngaphandle kokukholwa kukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Uthokozisa ukuthi ozayo kuye. Uyakholwa ukuthi ukhona. Number 2, ungumvuzi walabo abamfunayo. Yilokho okusenza masicela sibonge ngaleso sikhathi.
ngoba masingabongi ukuthi asemkholwa ukuthi ukhona. Ingakho-ke masimcela sithandaze esinike sikufunayo, ngikholwa namanje ukuthi uzonginika le mali engifunayo yokwakha ngale no-5 million engiculayo, uzocula azanginikeza ngoba ngiyamkholwa ukuthi uzonginikeza. Ushilo wathi igolide nesiliva lingelakho. Ake sibuke ukuthi umntwana kaNkulunkulu uqala kuphi ukuze kugcine umntwana kaNkulunkulu. Sihambisana nale ndaba. Umntwana kaNkulunkulu kufanele amise itshe, noma ngithi umuntu kaNkulunkulu ukuze abe umntwana kaNkulunkulu aqale ngokumisa itshe. Itshe lesifundile ku-part 1 noma ku-part 2 ukuthi itshe linguJesu. Athi uNkulunkulu ubeka eSiyoni itshe elivivinyekile, eliyitshe legumbi, okholwa yilo akasoze adakwa. Misa itshe, itshe linguJesu. Misa kanjani umntwana kaNkulunkulu? Vuma uJesu ukuthi uyinkosi, ngoRoma 10:9. Ukumisa itshe lokho. Selelesi sathi inkosi noma sathi Jesu uzongikhumbula embusweni wakho. Sasivuma ukuthi uJesu uyinkosi, sasimisa itshe wathi uJesu namhlanje uzoba nawe eparadise. Step number 2, ukuqamba lelithi igama. Ukuqamba lelithi igama. Uthi uGabriel ekhuluma noJosefa, uzoyiqamba indodana yakho igama elithi nguJesu. Speed angilungisele lapho khona umfana uhlale ngathi uyangena maze umvelile noma usithelile. Ngilungizele bese ubulalela inkonzo ngakushiya. Ukuqamba itshe igama. Uthi-ke uGabriel uma ekhuluma uzoyiqamba lengane ukuthi nguJesu, ngoba leli gama lisho ukuthi abantu bazothethelelwa izono zabo. Abantu bazothethelelwa izono zabo. So-ke kusho ukuthi iqamba lelithi igama. Yebo liqandiwe ukuthi uJesu, maliqambe ngempilo yakho ube wothethelela izono, ukuthi uvume izono zakho ukuze ube ngumntwana kaNkulunkulu. Ngoba izono uma zingavunyiwe ngeke ube ngumntwana kaNkulunkulu. Mahubo 32:1-2 lithi ubusisiwe osono sakhe sithethelelwe. Ubusisiwe lo uNkulunkulu angambaleli isiphambeko sakhe. Isaka 28:13 ofihla isiphambeko zakhe akayokuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Uthola umusa ngokuzivuma isono usishiye. Awuthola umusa ngokuvuma isono kuphelelayo bese ubuyela kusona njengenje ebuyela ebuhlanzweni bakho, kodwa uzivuma isono uhlukane naso. Okwesithathu, ukuze ube umntwana kaNkulunkulu uyanqoba, ngoba ahlula amaFilisti okungukuthi uSathane uyanqotha. Awukwazi ukunqoba uSathane usekhona ifurniture yakhe kuwe. Iyakhishwa ifurniture kaSathane, ziyavunywa izono. Khumbula leli ndaba engengixoxa yamadoda amabili adayiselana indlu. Ithe mayidayisa enye iphuma, yaphuma yahamba yayokwakha futhi buduze nale. Yangena lena endlini entsha nomngani wayo nomndeni wayo khona. Yangena nomndeni wayo yahlala. Ithi mayibuye emsebenzini ngelinye ilanga ithola kulenga isigqoko endlini. Iyabuza unkosikazi wanengane, sikabani lesi sigqoko na? Uyisalo baba wasidayisela indlu. Awu, usilethelani isigqoko la isithathe le ndoda isifonga isilanga. Ngelinye ilanga ngiyabuya kulenga ijazi, tshala kwayi. Tshala kwayi ijazi elinukayo. Ababe kuthiwa tshala kwayi ngoba kwakutshalwa ngalo ugwayi, liyanuka ugwayi, linuka yonke indalo iwasho ijazi elikhulu. Indlu yonke inuka leli jazi. Buze lo baba ecaswini, ngaba leli jazi ilalo baba wasidayiselile. Alithatha bheke lathi wendoda, ngayithi indlu ngayithenga.
leli jazi nizolifaka athi ngiligaxe esipikileni sami isipikili awusithenganga wathengile. Lokho-ke kuwuphawu lokuthi umzalwane ongavumile izono uzithole senze into engcolile engafanele, aphaphame wayeni esenzile athi kodwa ngiyenze kanjani lento. Mhlawumbe uphaphame ebusuku uphupha iphupho elibi elimngcolisayo. Ngiyenza kanjani lento, ngiphuphe kanjani leli phupho, ngoba izona zivumiwe, ziyavunywa izono, ziyakhishwa iy'pikili zesitha. Awukwazi ukunqoba usathane, awukwazi ukufika kulesi stage sokunqoba usathane ngoba wena ifenisha kasathane awuyikhiphile kwena. Okwesine, imizi eyidliwe iyabuyiselwa kubantwana bakaNkulunkulu. Izinto zabantwana bakaNkulunkulu ziyabuyiselwa. Athi uJehova kuJeremiah chapter 1 verse 5, ngingakakubumbi ngakwazi, ungakaphumi esizalweni sikama wakho, ngakugcoba ngakwenza uprofethi ezizweni. Yilona loyo phakathi kwethu nento azalwe eyinikeziwe uNkulunkulu ukuthi uyisebenzise for udumo lukaNkulunkulu. Kodwa inkinga uzofika phambi kaNkulunkulu ngoba wazi ukuthi unikweni, sitha sesiyithathile. Buyela kuJesu ngoba emva kokuba ehluliwe amaFilisti, izinto noma imizi eyayidliwe amaFilisti yabuyiselwa kwa-Israyeli. Kufanele zibuye izinto uNkulunkulu ekunikeze zona ezikwazi ukubuya. Kukhona ezingakwaziyo ukubuya, usathane sezisebenzisile zaphela. Sikhonza uNkulunkulu obumbayo odalayo uzokunikeza ezintsha ngoba wena usumnqobile usathane. Awuseyena umuntu ozothi uma uhluleka usathane ayidapele ey'ntweni kaNkulunkulu ezibekwe kuwena. Ingakho abaningi bekhuleka bengaphendulwa ngoba uNkulunkulu ubuka lento ukuthi lento eyicelayo ngizomnika ithathwe usathane ayisebenzise. Ukubheke nje ubone ukuthi yindaba ungaphendulwa ngokukhuleka. Siphuma kulo mkhosi esiphuma kuwona, sifundisene ukuthi akusho ukuthi ngoba usemkhosini uNkulunkulu uzowuphendula umkhuleko wakho. Uyangena emkhosini angawuphenduli mayebona ukuthi awukho ezingeni lokuyamukela leyo. Ngakho-ke asicele ngokwentando yakhe, ucele lokhu akakufunayo. 1 John chapter 5 ukuthi sinesibili sokuthi esikucelayo sinakho. Ngoba siyazi ukuthi esikucelile kuye usesinikezile. Yinto nto efunekalayo kumzalwane umntwana kaNkulunkulu. Imizi eyidliwe yabuyisela kubantwana bakwa-Israyeli. Sezibuyileni kuwe izinto zakhe ezazidliwe na. Lishubile igama lokubuya ngoba abantu balithanda ukuthi izinto ziyabuya. Khona ezilahlekayo zilahlwe ukuthi zafika empilweni yakho zazosusa izinto zikaNkulunkulu. uNkulunkulu angakunika okufunayo ungakalahleki. Ngiyazi ukuthi angizwa manje. Hayi aningizwa kodwa ngizongizwa. Khona abantu abafike basindiswa bebancane bakholwa bamthanda uNkulunkulu, bawa bashaka. Base beyavuka bayaphenduka bangena ekukholweni. Bayathandaza bafuna ukubuyela kuleli zinga ababekulona bakwazi. Kufanele ilahleke le ndoda ngoba iyona yafika empilweni yakho walahlekelwa izinto zikaNkulunkulu. Kodwa wena ubona ubhizi yathandaza, indoda yami ihambile ikipitini, cela ungithandazise mfundisi. Hayi bo, zizobuya kanjani into zakho usagonene nale ndoda yakho yafika yaziqeda na? Ukubuya kwezinto kusho ukulahleka kwelezo zigonile okufanele ngaba uzibone. Ngakho-ke musubuka isayidi elilodwa ukuthi ukubuya kwezinto kuba ukubuya kwendoda le owawukhonza uNkulunkulu ingekho yafika empilweni yakho wasuka uNkulunkulu. Namanje-ke ayikwazi ukuhlala empilweni yakho abese bakhona uNkulunkulu. Kunesisho sesilungu esithi you cannot eat the cake and expect to have it. Mawusudlile ikhekhe ulindele ukuthi ube nalo, uzoba nalo kanjani usudlile? Ngoba phela sesiswini sakho manje. So kunezinto ngeke uzithole
ngoba kukhona izinto ozidlile wangafanele uzidle zaxosha lezi zinto. Okwakho wena khala kuNkulunkulu uthi Nkosi intando yakho mayenziwe. Le ndoda uma uthi wawungidalele yona ibuye, uma ingabuyi ngobe kusho ukuthi ungangidalelanga yona. Ngeshwa-ke ngoba ushade uma isaphila thana bhabhayi emshadweni khonza uNkulunkulu uzungene ezulwini. Ngakho-ke ziyabuya izinto uNkulunkulu ayikunikeze zona njengoba yabuya imizi yabantwana bakwa-Israyeli. Kodwa qaphela, kukhona okufanele uzidedele zihambe ukuze zibuye, ngoba ngeke zibuye zisekhona ezayixoshayo. Sikhuluma ngabantwana bakaNkulunkulu. Uma usewenze njalo sizokwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu esekubuyisela izinto zakho lezi ezadliwa ngamaFilisti. Uthi ku-1 John chapter 12, bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Uma ukholwa egameni lakhe uphiwa amandla okuba ngumntwana kaNkulunkulu. Khumbula, thina sibona bakwa-Israyeli, thina sisona isizwe esikhethile, kodwa kwabiza ukuthi uJesu wafa esiphambanweni ukuze sibe isizwe esikhethile, sibe umbuso kaNkulunkulu, sibe abangcwele bakaNkulunkulu, sathengwa ngegazi elinenani elikhulu. Sasesiphiwa amandla, elesilungu lithi we were adopted to be the children of God. Sa-adoptwa, kodwa yethi adoption isindi ngegazi likaJesu, akuyona i-agreement ebhalwe phansi. Inegazi likaJesu ngoba isoze iphuphe, idina isiphele ingaseyona i-adoption, sesingabantwana bakaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu abaseRoma chapter 8 verse 15 uyasho kanye nathi masithi Abba Baba, uyafakaza ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Athi verse 17 sizindlalifa kanye noJesu, kodwa uma sihlupheka kanye naye sombuyela inkazimulo kanye naye ngoba naye wahlupheka. Abantu kabayi-understand leyo nto, baze bashumela ivangeli elifile, ivangeli leprosperity, ukuthi kufanele sibe nezinto ngoba nakho siyakholwa. Kanti uJesu wayengenayo indawo yokulala, wathi omunye mayithi ufuna uhamba naye, wathi ungahambi nami anginayo indawo yokulala. Ngoba njalo uma ephuma eqeda ukushumayela waye emfilini yaseGetsemane, afika yokukhuleka ubusuku bonke. Uma elalile aqameletheni wayengenaso isigameko. Kodwa thina singamakhaya sifuna impendelo emihle, sisashi sifuna iprosperity, sisafuna iy'moto, sifuna izinto ey'nkulu, kodwa siyaphambuka endleleni uJesu ayiphilayo. Kufanele sihambe ezinyathelweni zakhe bese simbonga ukuthi noma sihambe ezinyathelweni zakhe siphila impilo engcono kunale akayiphilayo, okuyihlazo lelo enguNkulunkulu wehla wezemhlabeni. Badela ubukhosi bakhe, badela ubumnandi, kodwa thina sinelisiwe lobo sinabo obungaphezulu kokwakhe. Wazalelwe emkhombeni wey'nkomo, sizalelwe ebhedlela nasezindlini ezinhle, sazalwa sembatha. Angazi yena wembathani elele esibayeni, kodwa wayekwenza konke lokho ngoba efuna mina nawe. Yini esiyenzayo thina esiyenzela yena? Ngoba siyatetela emalini ezulu, siye enkonzweni, siyanetha, siyibotela, siyasheleka. Uma kungena umbese oshisayo liyancibilika. Mase kumakhaza ebusuku asiye enkonzweni, liyabanda namhlanje angizukuya njono ngoba inkonzo ikhona ku-WhatsApp. Iyona nto ocabanga ukuthi iyamjabulisa leyo, azalelwe esibayeni senkomo. Iyona nto ocabanga ukuthi ayithokozela leyo, uthi uyahluleka ukuzidela, uthi abathi isiphambano sakho umlandele. Uthi ofuna ukuze emva kwami akathabathi isiphambano sakho angilandele, azidele. Deny yourself, forget who you are. Ngoba kuyasihlupha ukuzazi ukuthi ungubani. Yena wazikhohlwa ukuthi unguNkulunkulu ngoba efuna mina, efuna wena. Kodwa wena awukwazi ukuzikhohlwa, uyazazi, uzibona amaphutha ekukudaleni kwakhe, uqhume iy'nwele angakudalanga nazo.
ukuchiza amashini, ukupenda umlomo. Ningamangalile, sebeyazi abajwayele. Angikhuluma kanjani, ngikhuluma nani, ngikhuluma nabo bonke abangizwayo. Abanye bakwenzile, abekho la engimfana, kodwa kufanele ngikhulume ngoba siyangena ku-YouTube, siyangena ku-WhatsApp, banikezane iy'nkonzo. Yabona nje yona lesikhulume kanje, uzoyithatha omunye athi uthikile kudadewethu khona ezozo. Ekubeni kwayena, yebo akayenzi lento kodwa akalenziswi, khona la ehluleka khona. Idlulisa inkonzo, kodwa nawe uzama ukumkhonza uNkulunkulu umphilele. Lapho-ke uJesu wadela bonke ayeyikho, nathi masidele bonke sinikele imizimba yethu. BaseRoma 12:1 and 2. Nikelani imizimba yenu ibe umnikelo ophilile kuNkulunkulu, ibe umnikelo ongcwele kuNkulunkulu. Ningalilingisi lelizwe, kodwa niguqule isimo ngokuthi ingqondo yenziwe ibentsha. Ngoba ngeke siguquke isimo ingqondo uma ingeyintsha. Indaba iqale engqondweni. Fish rot from the head. Mawuqala ukubola ufish uqale ekhanda. Yonke into iqale engqondweni. Imzindo yakho injani? Mangaka amafilimu adlala engqondweni yakho. Mawubhizi uthandaza, ithini ingqondo yakho? Ayikhiphi inhlamba nje. Ithini ingqondo yakho? Ayibukisa iy'thombe, uyathandaza la, ukwenye indawo, ubona izinto, ubona abantu abanqunu, kodwa uthi uphumele noNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu onjani? Ingoba uzivumile izono zakho. Awumvumile uJesu ngoRoma 10:9. Mvume uJesu ukuthi uyinkosi, uzoba nawe eParadise. Vuma izono zakho, buka, sikunike usuku ulinde ngokubekezela. uHebrew 10:36 uthi uma senibekezelile nothola umqhele nothola umvuzo. Kuyabekezelwa bazalwane, sibekezeleni simlinde uNkulunkulu. Ngakho-ke abantwana bakaNkulunkulu yilabo abamamukelayo uJesu. Abantwana bakaNkulunkulu abangazalwanga ngentando yendoda, abangazalwanga ngegazi, kodwa bazalwa ngomoya, bezalwa uNkulunkulu. Athi uJesu kuNikodemu ebusuku, umFarisi ebuza ukuthi uJesu, ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angeke ngene embusweni wezulu. Sizalweni bafowethu ukuze sinqobe inyama ethile. Inyama isikhathi esiningi iyawunqoba umoya, iyawunqoba umphefumulo, ngoba umphefumulo uncengile, uncenga ukuhlala kule nyama. Kodwa mase sihamba ngokomoya, siholwa umoya, iyanqotha inyama. Azathi uJesu eseGetsemane, inyama, umoya uyavuma, inyama ibuthakathaka, inyama ivuma. So inyama ngaso sonke isikhathi ihlala imelene nezikamoya. Ngakho-ke uthi uJesu umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke angene embusweni wezulu. Athi lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe umoya kungumoya. Njani wena uyenza umsebenzi wenyama na? Kufanele siphume ekuzalweni inyama, sife maqondana nenyama. Yebo sizalwe inyama abazali bethu, kodwa uNkulunkulu uthini? Ungakaphumi esizalweni ngakubusisa, ngakugcoba, ngakwenza umprofethi ezizweni. Uma uzelwe ngomoya, ukhuleka ngomoya. Sokwakhuleka ngomoya. Sokwakhuleka ngomoya. Ujulile kakwazi ukuchaza ukukhuleka ngomoya. Kodwa kumnandi ukukhuleka ngomoya. Ngoba uma ukhuleka ngomoya, umoya kaNkulunkulu uyezwa, uNkulunkulu uyakuqonda. Sho njalo izwi lakhe lithi umoya oqonda umoya uNkulunkulu uyakwazi. Masibukeka amazwi akhulunywe iNkosi uJesu ethi isikhathi siyeza sesikhona manje. Isikhathi siyeza sesikhona manje. Khona imfihlakalo kulawo magama. Wayekhuluma ehamba emhlabeni ethi isikhathi siyeza sesikhona. Thina liyaphi igama elithi siyeza sesikhona. Uma sesikhona leso sikhathi, uyakwenza lokho kufanele ukuthi ukwenze na. Ngoba abafundi wayesabatshela ethi isikhathi siyeza kodwa sesikhona. Thina siphile esikhathini esikhona. Salenda ikhuluma. Ake silalele. Marko chapter 1 verse 14 to 15.
Nithemba ukuboshwa kukaJohane uJesu wafika eGalile eshumayela ivangeli likaNkulunkulu. Wathi isikhathi sigcwalisekile, umbuso kaNkulunkulu ususondele, phendukani nikholwe ivangeli. Isikhathi sesigcwalisekile, isikhathi sesikhona. Uphendukile na? Uyakholwa yini ivangeli? uJesu ushumayela ivangeli, bashiyela abafundi bakhe balishumayela. Nathi siyalishumayela ukuthi uzoba nathi kuze kube sekupheleni kwezwe. Ukuthi isikhathi sigcwalisekile, umbuso kaNkulunkulu ususondele, phendukani nikholwe ivangeli. Abazelwe ngomoya bakhuleka ngomoya. Ngizakhuluma ngesikhathi sesifikile. Mawufunda uJohn chapter 4 verse 23 up 24. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje. Ngikhuluma ngamavesi akhuluma ngathi uJesu uthi isikhathi siyeza sesikhona. Lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyokhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Ngikuzile ngathi sokwakhuleka ngomoya na. Sesikhona leso sikhathi. Sizoze sidlule. Ungakaze ukhuleke ngomoya. Abakhuleka ngomoya laba abaphendulwayo. Ngeke uphendulwe ungakakhuleki ngomoya. Wayikhuluma nowesifazane waseSamariya. Wathi kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje. Lapho abakhulekayo abaqinisileyo bokhuleka ngomoya nangeqiniso. Ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye kanjalo. uNkulunkulu ngumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka kuye ngomoya nangeqiniso. Awukwazi ukukhuleka ngomoya ingabi iqiniso. Uyakwazi ukukhuleka ngomoya lingekho iqiniso. Lokho kusho ukuthi akabuze umoya uhambisana neqiniso. uJesu uthi indlela neqiniso nokuphila. uSathane uyini na umoya? Ngake ngasho ngizophinda namhlanje. Mawuguqile ukhuleka noSathane usuke khona umoya elalela umkhuleko wakho. Qaphela ukuthi ukhuleka ngomoya nangeqiniso. Ngoba yena ungumoya namanga. Unguyise wamanga. Uyawulalela umkhuleko wakho bese uphendula kuqala. Iqiniso lingakawuphenduli. Funda ukuhlukaniso somoya uhlolo umoya. Uzothandazela into oyifunayo. Akunike ifake uSathane. Jabula ubonge uNkulunkulu. Jabula uSathane ngoba uyazi ubonge uNkulunkulu awunikwa nguyena. Ubonga yena. Isikhathi sesifikile. Isikhathi siyeza. Amazwi okwesithathu ozizwe akholwe unophilo okuphakade. John chapter 5 verse 24. Ozizwe akholwe unophilo okuphakade. Akaye kwahlulelweni, uphumile ekufeni wangena ekuphileni. Athi uJesu ngiqinisile ngithi kini, isikhathi siyeza sesikhona namanje. Lapho abafileyo beyokulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu. Abezwayo bayaphila. Abezwayo bayaphila. Sesikhona namanje leso sikhathi. Sisho ukuthini? Sisho ukuthi masishumayela abantu bazozwa. Baphile, balamukele ivangeli. Mawuqhubeka nawo lawo mavesi, uyasho ukuthi siyeza isikhathi lapho abasemathuneni bayolizwa izwi lami. Abenze kabi bavukele ebhujisweni, abenze kahle bavukele ekuphileni. Labo-ke bonke bayolizwa izwi ngoba kube kusepheleni kwesikhathi. Kodwa okwamanje ukuthi isikhathi sesifikile siyeza. Lapho abafileyo beyakulizwa izwi lami. Abanjani abafileyo? Abangakholwa. Ngoba leli ngicaphunile ekuqaleni verse 24 kaJohn chapter 5. Ozizwa akholwe unophilo okuphakade. Akaye kwahlulelweni uphumile ekufeni. So umuntu ongakholwa ufile hamba. Phuma ekufeni ungene ekuphileni ukuze ulizwe izwi bese uyalenza uthola ukuphila. Uma uzelwe ngomoya, hamba ngomoya. Uthi uJesu umuntu engazelwe ngamanzi nangomoya ngeke ubone ubuso bezulu. Sithe khuleka ngomoya, sisithi hamba ngomoya. Ufunda uGalatia chapter 5 verse 16, 25, 26.
ngine ngo-24 engathi ngibuyele emuva. Kepha ngithi kini hambani ngomoya khona niyokufeza izinkanuko zenyama. Kepha abakaKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama nokuheka nezinkanuko. Siyabethela bazalwane inyama yethu esiphambanweni njengoba noJesu bambethele. Babethele inyama yakhe kodwa wayesiyaphuma wagebisa ikhanda wathi, Baba, izandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ushiye umzimba usele esigqotsheni, usele esihlahleni. Ngakho-ke namanje asihambeni ngomoya, siwushiye umzimba wethu ubethele, siphume kuwo, sihambe ngomoya. Kepha ngithi kini hambani ngomoya khona niyokufeza izinkanuko zenyama. Kepha abakaKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama nokuheka nezinkanuko. Uma siphila ngomoya, masihambe futhi ngomoya. Masingafuni udumo oluze, siqalana sibhekana umhambo. Akufuneki udumo oluze. Bazalwane, asiphileni impilo engenalo udumo. Asiphileni impilo. Khuluma nabefundisi. Yazi-ke uma ngike ngakhuluma nabo baphumileke ekhaya lethu bahambile. Befundisi ningaphathi amabandla ngokungathi ninamakhosi awo. Yodwa inkosi yebandla uJesu Kristu walithenga esiphambanweni. Uyeza imali usomkhulu uzokubheka ukuthi uphathe kanjani ibandla lakhe. Masingaliphathi ibandla likaNkulunkulu sizenza amakhosi. Thola ukuthi uma usukuma mfundisi shayelwa amakhwele, man of the moment, uthwaze ekhala iy'nsini. Thola ukuthi uyashumayela umfundisi, hayi ngizokubeka ngoba uNkulunkulu uyakubeka ngizokusho. Mina-ke ningixolela ngigodi inkemba yami egazini, angifuni ukuqalekisa. Uyashumayela umfundisi, utshela umshayi wey'nsimbi, uthi ngibhusto yena, come on, come on, come on, come on. Hawa igafazeka iy'nsimbi naye. Kusho ukuthi ubani nebandla, kodwa ngeleli ibandla leli, ibandla. Angisaboni ukuthi uMondwele akekho, niphambo umfana oshaya iy'nsimbi. Mhlawumbe ubhema nensangu nje ushayile. Ayidonse iy'nsimbi, ahlale umfundisi ajuluka bemanzi te. Baphuma abazalwane bathi inkonzo ibivutha. Ngobuza umbuzo owodwa ukuthi kuthiweni, ngeke akuthelele lodwa igama ngoba kade kugcwele amadimoni. Asingazenza amakhosi phakathi kwamabandla, sibancane. uNkulunkulu ibandla lakhe lona elikhulu kunomfundisi. Masingakufunda lokhu sifunda ukuzithoba. Sithobe phansi kwesandla sikaNkulunkulu zobusiswa. Ukuze uzalwe ngomoya nangeqiniso, kufanele uqale ngokubulala emzimbeni wakho. Kunezinto okufanele zife. Umona, ulaka, ukuphakama, inkanuko, ziningi ulaka osengitshilo la kuningi. Kufanele kufe, kungalali ngoba kuzovuka ngelinye ilanga. Abafazi babantu abaphephile ebandleni lomfundisi ngoba iyavuka le nto akayibulalanga. Iy'ngane zethu ayiphephile ebandleni lomfundisi ngoba iyavuka le nto akayibulalanga. Lithi izwi lenkosi bulala, Kolose chapter 3 verse 5. Ngakho bulalana amalungelo asemhlabeni, ubufebe nokungcola nokuheba nokukhanuka nesangabe okungukukhonza iy'thombe okuza ngakho ulaka lukaNkulunkulu. Ekade nihamba kukho nani lapho nisahlezi kuko, kepha ngalokhu nani manilahle konke lokhu ulaka nokuthukuthela nobubi nokuhlambalaza nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu. Ningaqambelana amanga lokhu kuphumula umuntu omdala kanye nezenzo zakhe nembetho omusha owenziwe musha abe nokwazi ngokumfanekiso waloyo wamdalayo. Umusubulele zibethele wena-ke manje ufe esiphambanweni. Mosuzibulele lezi zinto nawe yifa. Galatia 6 verse 14. Kepha kimi makungabikho nakanye ukuzibonga kuphela ngesiphambano senkosi yethu uJesu Kristu okubethelwe ngaye izwi kimi nami kulo. Suke sekufakwe nami nawe usubethelwe ezweni nezwe libethelwe kuwe
ungabi nomuzwa weswe. Kuthi makukhala ingoma kabonakala usunyakaza ingoma yabasathana ekusesibhogweni. Kuthi mawubona owesifazane kushaya ingube impushana uyindoda wenyanye kungabikho umuzwa ovukayo unyanye. Uthi uphume kanjani umuntu ekhabe ngamtshela uhambaze usungumntwana kaNkulunkulu ke. Hayi makusavuka imizwa hayi sakakalungi khona ungalungile. Awukakafi yifa bethelwa esiphambanweni. Izwe alibethelwe kuwe nawe kulo. Abanye mhlawumbe basakhonza utshwala, abanye basabhema, babhema ngokucasha besaba befundisi babo. Awufike maqondana neso. Nezwe alifile kufanele izwe life kuwe. Bethi mawuqhamuka behleba bethi nami usibani banasiyekele into esikhulumayo. Mawuqhamuka emsebenzini bekhuluma imikhuba bayiyeke. Kwenziwa yini bakhuluma ukungcola ukhona umntwana kaNkulunkulu? Kuze kubaleke wena. Ubaleka kanjani umoya ongcwele ubalekela amadimoni? Kusho ukuthi awunayo umoya ongcwele, ubaleka nomzimba wakho ngoba uyabona uyalimala, uyangcola. Kanti bekufanele bashe bathi kwangena umfundisi noma ungayena. Baphela babhukana. Bathi kwangena umfundisi asiyekeni le ngokubani ngumntwana kaNkulunkulu. Awuzitholi lezi izinto ezikhulekela ngoba izabantwana bakaNkulunkulu. Ngake ngasho ngelinye ilanga ngathi abantu bakwaZulu babizwa ngabantwana. Ngeke kunezinto ongeke uzithole kwaZulu ngoba zingezabantwana. Nasezulwini kunezinto ongeke uzithole ngoba ezabantwana bakaNkulunkulu. Ubizwa ukuthi ube ngumntwana ukuze uzithole. Awuqualify uma usiyemntwana. Lithi-ke makungabikho nakanye ukusibonga kuphela nesiphambano seNkosi yethu uJesu Kristu okubethelwe ngaye izwe kimi nami kulo. Uma ubethelile uyavuka kanye noKristu ngoba naye emva kokubethelwa wembelwa ngosuku lwesithathu wavuka wabafile. Nawe vuka ngabi ikholo elifile. Kolose 3:1-4. Ngalokho uma navuswa kanye noKristu funa lokwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene. Leba futhi ayesiyeke ukunaka izinto zezwe. Mawufunile ubuke umthelo uNkulunkulu uzokunika. Uyeke ukuzifunela ngoba yena uyakwazi ukuthi kufanele yini. Uzoguqa uyicela ngakunika mayibona kufanele mhlawumbe izokwenza usuke kuwe. Esikhulu ukuguqa zonke izinto zicelwa kuNkulunkulu. Zonke izinto zitholakala kuNkulunkulu. Ngiyababonga abazali bami abangifundisa leyo nto ngimncane. And mhlawumbe ngangino-2 years, 3 years ngoba ngikhumbule ngatshelwa yibona ngisengikhulile ukuthi ngakithi mangithi ngihambe ningithelele ukuthi lithi iyathelwa leyo nto hamba ngithandayo. Ngangacela ibhulukwe ngelinye ilanga ngayiseyidlala amabhuluku amade ngathi ngithele ibhuluku elihle. Bahamba uyothandaza. Bahamba bangibuka lapho emfatweni wesibali. Bangagibela ekubhedeni ngabuka ngathandaza. Ngabuya bahlehla angazi ukuthi bangibonile. Kwalishonanga ilanga wafika umlungu engiphathele impahla likhona lelo bhuluku. Bathi uyambona uNkulunkulu uyaphendula. So ngifundise leyo nto-ke mina ngeke ngikufundise enye. Jeremiah 17:5 uqala ekusiya umuntu othemba kubantu. Mawunomuntu omthembile, uthemba indoda wena ukuthi iyasebenza. Mawusulambile utshela indoda awuzoyibona ibusiso likaNkulunkulu. Themba uNkulunkulu ozobamba le ndoda yakho ikunika imali, ikunike sengathi udlisile, ikunike iholo lonke. Angithi akakunika iholo uzuhamba uyomvisa into bayibekela kuwe yonke. Hayi uzoyibeka kuwe yonke kuguqe nje wena. Utshela uNkulunkulu ukuthi Nkosi kufuneka osofa la endlini. Imali ayikho. Uyahola lo akafuna ukukunika imali. Abela qhamuka kushaya ngo-10,000. Imali engako ngithi ngifuna esitolandoso. Ngoba ucele bani uNkulunkulu. Asiyeke ufune izinto kubani. La ngisiqalekise uJeremiah 17:5 kodwa. Ngakho-ke uma navuswa kanye noKristu funa nokwaphezulu lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Verse 2.
nakanoko phezulu ninganako kusemhlabeni ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Xa ebonakaliswa uKristu ngokuphila kwethu, khona-ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekhazimulweni. Ithini yethu ithi ukunqoba kusekubongeni nasekumdumiseni uNkulunkulu. Masingafunda ukumbonga ngakho konke asenzela khona, sifunda ukumdumisa, simbone senzile izinto ezinkulu. Khumbula uSamuel wamesithi balikhambe igama ayisehlulwa amafilisi, imbiza yayidliwe yabuya kwasekuba khona umthuko. Abanjani abangabantwana bakaNkulunkulu? Namhlanje besiphendula lo mbuzo, usiyamazile umntwana kaNkulunkulu, sibukeke uzibona ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu na. Isibuko sikhuleke sombili. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga. Siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonge izwi, sibonge ukukhuluma kwakho, sisize sibambe, sibambe ukusho kwakho ngoba ikona uzosiphumelelisa. Theba busisiwe bangahambi ngeluleko zababi, ukuthi umuntu ohambe elulekweni noma ngubani ukhanekisiwe. Sifundise Nkosi ukuqhela kwena izinto, sifundise Nkosi ukwethemba wena. Jeremiah 17 verse 7 no 8. Bathi ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba laphela kuJehova. Yofaniswa nesihlahla esithaniwe ngasemanzini, esinabisa impande zaso phansi ekujuleni kwamanzi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngoba uyasithanda. Siyabonga uyasithola, uyasitshela ukuthi kufanele senze njani ukuze sihlale singabantwana bakho. Kufanele singoni, kufanele sivume izono sihlukane nazo ukuze sithole umusa. Sihlale sivume igama lakho, sithi uJesu Kristu inkosi. Lokho kuyokwenza ukuthi sithole umusa emehlweni akho. Siyabonga-ke namanje uNkulunkulu wethu onomusa, sinikeza udumo lonke lokufanele lolwakho. Izikhathi zingakabi bikho namanje ukuze kube phakade wena mdala wethu uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngulithuba labantu abathandayo umvumo uJesu namhlanje. Uyakholwa noma ukholwa, usindisiwe noma usindisiwe. Mothanda umvumo uJesu sikhuleka kwaseRoma 10:9. Sizithobe phambi kaNkulunkulu. Khethe yakho, khethe yakho, wabingena sibi, khethe yakho, khethe yakho,
Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo. ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. amadimoni angimfuni. Ngiyacela Nkosi Jesu Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzongivusa ngosuku lokugcina. uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Amen. Ngithandazeke lisamile Baba, egameni lomfowethu Jesu ophilayo, nanti ibandla lakho lingelakho Nkosi ngoba walifela isibambamelo, lingelakho Nkosi ngoba wagwazwa ohlangothini wazala aphuma amanzi laphuma igazi. Nanti-ke Nkosi sengimngcolisile ngoRomatheni verse 9, ngibuyisela kuwena lingelakho, mina nginalo ibandla, mina ngiyisoni nje wasenzela umusa. Naba abantwana bakho Nkosi, ngicela ubalonde ubadele izulu lakho, ungalahlekelwa nawe yedwa kubo, kuze kube usuku olanda ngalo ibandla bangasali, bangene embusweni wezulu bathokoze kanye nawe. Nami Nkosi ngiyawutuka umzimba wami ukuba ngathi sengishumayeza abanye isale ngaphandle. Ngiyathandaza, ngiyacela Nkosi ukuba nami ekugcineni ngingasali lapho sebengene ekhaya. Yazi Nkosi ukuthi njengomalusi, malusi uyaqashwa ekhaya, uphele umsebenzi axoshwe, uthathwe omunye kodwa izimvu zengezasekhaya. Nami Nkosi ngiza kuwe ngokukhulu ukudabuka nokucela ukuba nami Nkosi ngibe ngowasekhaya, ngingabi lo malusi oyolahlwa emva kokuba eselusile wazithatha iy'mpahla izimvu wazingenisa ekhaya bese kuthi usungahamba kwenyini umsebenzi uphelile. Size Nkosi ingabi irobot elikhombe ibhodi elikhombe eThekwini kanti lakhiwe la eRichards Bay, alilazi neTheku ukuthi lingaphi kodwa liyakutshela lithi amakhilomitha angaka. Size Nkosi ingabi ibhodi likhombe izulu lona lingayi. Size Nkosi ngibe isibonelo emhlanjeni wakho ongiyeze wona, ngihambe ezinyathelweni zakho, babone kimi ukuthi uhamba kanjani okhonza uJesu ophilayo. Ngiyacela Nkosi, ngiyazilahle zawo ngesikhathi, nginikela kuwena leli bandla lidine Nkosi, kuze kube usuku osilanda ngalo singene ekhaya. Dumo lonke silinikeza wena, siyabonga ngale nkonzo namhlanje. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu sesifikile maphethelweni enkonzo, sinengakhanye kulo-ke umsebenzi kahle.